Ya, sanibonani. Nayo ke imvukuzane, bathi imvukuzane nesilwane esigumba phasi emhlabathini impela singaboni emehlweni. Ayibona emehlweni ukhusibala, ebathi ayibona emehlweni, ayiboni lento. Iyinkinga kakhulu bafowethu. Maka kwakhe umshosha phansi, umuthi uzoqhamuka, uqhamuka, uqhamuka la. Bayithanda semthini emimbi okuzuma isitha, basizuma, phinde futhi ingene lapha kumuntu ongaboni emehlweni, mekugcatshwa phezu kwamehlo, makuthawa nenduku zakhona. Iphinde futhi ufeleba lo angene lapha elokhunjeni lofeleba, ungena ngisho embhulweni, ngoba iyezwa izwi ngaphasi komhlabathi. Lento iyasensa kakhulu, lento iyasensa kakhulu bafowethu. Lento inkinga yento lena, iyinkinga, iyangena ezizweni imvukuzane, ezizweni zokuzwa. Uyezwa, uzwa into engaphansi komhlabathi, ayezwa makuthakwe namahansi, kodwa makhona namahansi obe msana namahansi kakhulu, ngoba inhle kakhulu ekuzweni lesilwane. Silwane esihle lesi, ngiyamthanda kakhulu lona, ngiyamthanda. Uzozwa into ezokwenzeka la, kodwa uma ungabona emehlweni umuntu umaziyo nje wathakathwa, ngoba yinhle uma inentwathi makugcatshwa emehlweni. Kuney'cwezu zentwathi ey'sebenzayo makugcatshwa umuntu phezu kwamehlo, mekuthi akaboni, ubona amehlo akhe engavumi kahle ukubona. Kuzoba abantu abafuna ukuzwa kakhulu emoyeni, bangithaka izinto zokusensa, nabantu abasensayo nje ukusensa, nasemabhandeni futhi ngiyayifaka. Uyasensa impi mayiza kuwena. Bye bye.